Sanibona bangani. Igama lencwadi esizoyifunda namhlanje iGruffalo, ibhalwe uJulia Donaldson no-Axel Scheffler. Ngabe bangani niyayazi ukuthi yini iGruffalo? Hayi mina bangani angiyazi. Ake sibheke nansi ikhava yencwadi. Asiqhubeke sifunde sibone ukuthi ngabe yini iGruffalo. Igundane lalizihambahambela phakathi ehlathini elimnyama elicinene. Impungushe yalibona igundane, futhi leli gundane lalibukeka lilihle. Ake uhambe nalo uye phakathi ehlathini elimnyama elicinene. Soke sibone ukuthi kwenzakani uma leli gundane elihlakaniphile selihlangana ngqo nesikhova, inyoka kanye negrafalo elambile. Nali leli hlathi bangani kukhulunywa ngalo. IGruffalo ibhalwe uJulian Donaldson, izithombe u-Axel Scheffler. Igundane lalizihambahambela phakathi ehlathini elimnyama elicinene. Impungushe yabona igundane elalibukeka lilihle. Uyaphi wena gundane elincane elinsundu? Woza uzodla isidlo sasemini nami endlini yami esingaphansi komhlaba. Waze wanomusa bo wempungushe, kodwa cha, ngizodla isidlo sasemini neGruffalo. IGruffalo? Yini iGruffalo? IGruffalo? Hayibo, awuyazi? Inezinzavula zamazinyo asabekayo, ibuye ibe nezidladla ezisabekayo. Angisayiphathi eyamazinyo emihlathi asabekayo. Nizohlangana kuphi? Lapha, ngakulo amadwala, futhi ukudla ekukhonzile impungushe eyosiwe. Impungushe eyosiwe? Hawu, sengihembe, kusho impungushe. Usale kahle gundane elincane, isho ihlabe ngejubane. Siphukuphuku sempungushe endala. Ayazi ukuthi ayikho into ekuthiwa yi-Gruffalo. Laqhubeka nohambo igundane ehlathini elimnyama elicinene. Isikhova salibona igundane futhi igundane lalibukeka lilihle. Uyaphi wegundane elincane elinsundu? Woza sizophuza itiye endlini yami ephezulu esihlahleni. Kuyethusa ukuzwa lokho kuvela kuwena sikhova. Kodwa cha, ngiyophuza itiye neGruffalo. IGruffalo? Yini iGruffalo? IGruffalo? Hayibo, awuyazi? Inamadolo ungathi yizagila. Inezinzwane ezinezinzipho eziyimihwebeshe. Iphinde ibe nensumpa enobuthu phezu kwekhala layo. Nizohlangana kuphi? Lapha eduze kwalo mfudlana. Futhi ukudla ekukhonzile u-ayisikhilimu owenziwe ngesikhova. U-ayisikhilimu owenziwe ngesikhova? Huhu! Huhu! Usale kahle gundane elincane. Sandiza isikhova sashona phezulu. Siphukuphuku sesikhova esidala. Asazi ukuthi ayikho into okuthiwa iGruffalo. Laqhubeka nohambo igundane elihlathini elimnyama elicinene. Inyoka yabona igundane futhi igundane lalibukeka lilihle. Uyaphi we gundane elincane elinsundu? Woza kunedili endlini yami enenqwaba yezingodo. Kuyisimanga esikhulu leso esivela kuwena nyoka, kodwa cha. Ngizodla idili neGruffalo. IGruffalo? Yini iGruffalo? IGruffalo, hayibo, awuyazi? Inamehlo asawolintshi, inolimi olumnyama, umhlane wonke unameva ahlabayo ampunga. Nizohlangana kuphi? Lapha eduze kwaleli chibi. Futhi ukudla ekukhonzile Amaqatha enyama yenyoka. Amaqatha enyama yenyoka! Sekuyisikhathi sokuyocasha. Sala kahle gundane elincane. Inyoka yahuluza yasithela. Siphukuphuku senyoka indala. Ayiyazi ukuthi ayikho into ekuthiwa iGruffalo. Kodwa ngabe sidalwa sini lesi esinezandla ezisabekayo futhi sinamazinyo asabekayo emihlathini? Hawu, we nkosi yami, ngabe bangani ubonani ugundane? He, hayi. Sinamadolo ayizagila nezinzwane ezinezinzipho ezimihwebeshe. Futhi sinensumpa enobuthi phezu kwekhala layo. Sinamehlo asawolintshi, ulimi olumnyama. Umhlana wonke unameva ahlabayo ampunga. Oh, sizani bo, ngeke, iGruffalo, iGruffalo! Ukudla kwami engikukhonzile, kusho iGruffalo. Uzoba ukudla okunambitheka kamnandi ocezwini lwesinkwa sami. Kamnandi? Kusho igundane. Ungathi ngizonambitheka kamnandi. Ngiyisilwane esisatshwa kakhulu lapha ehlathini. Ngilandele uzokubona lokho ngokuphazima kweso. Zonke izilwane zingesaba kabi. Kulungile, kusho iGruffalo igegetheka. Hamba phambili, mina ngizokulandela. Bahamba, bahamba, bahamba. Yezwakala iGruffalo ithi, Ngizwa into enomsinjwana kulamahlamvu angaphambili. Engabe bangani kuzoqhamuka bani? Inyoka, kusho igundane. Kwenzenjani? Sawubona nyoka. Inyoka yathi nhla ibuka iGruffalo. Oh, ngavelelwa, kusho inyoka. Sala kahle gundane elincane. Yabe isinyelela inyoka ishona endlini yayo ensenqwabeni yezingodo. Uyabona-ke, kusho igundane. Ngikutshenile. Kuyamangaza lokhu, kusho iGruffalo. Baphinde bathi ukuhamba isikhashana. IGruffalo yabe isithi, Ngizwa umsindo othi hu-hu, hu-hu ezihlahleni ezingaphambili. Ngabe bangani kuzoqhamukani? Ningaqagela bangani? Silwane sini esithi hu-hu? Isikhova, kusho igundane. Kwenzenjani? Sawubona sikhova. Isikhova sathi nhla sibuka iGruffalo. Oh nkosi yami, kusho isikhova. Sala kahle gundane elincane. Sandiza sashona endlini endlini yaso esesihlahleni phezulu. Uyabona-ke, kusho igundane. Ngikutshelile. Kuyamangaza lokhu, kusho iGruffalo. Baphinde bathi ukuhamba isikhathi, iGruffalo yabe isithi, Ngizwa izegi kule ndlela engaphambili laphaya. Impungushe, kusho igundane. Kwenzenjani? Sawubona Mpungushe. Impungushe yathi nhla kanye ngeso ibuka iGruffalo. Oh, ngisize, kusho impungushe. Sala kahle gundane elincane. Yashaya yachitha. Yahlaba ngejubane yashona endlini yayo engaphansi komhlaba. Uyabona-ke, Gruffalo, kusho igundane. Uyabona-ke zonke izilwane ziyangisaba. Njengamanje isisu sami sesiqala ukukhononda. Isidlo engisikhonzile i amaqatha aqotshiwe eGruffalo. Inyama eqotshiwe yeGruffalo, kusho yona iGruffalo. Ngokuphazima kweso njengomoya yaphenduka yabaleka. Kwakuthule phakathi ehlathini elimnyama elicinene. Igundane lathola intongomane futhi lelo ntongomane lalehla esiphundu. Iphela kanjalo-ke bangani indaba yethu. Bangani bami, ngabe ngempela igundane lisinde kanjani kuzo zonke lezilwane ezinomngozi kulona? Ehena bangani, igundane lisebenzise ubuhlakani, lasebenzisa iGruffalo ukuthi likwazi ukuthi lisinde kuzona zonke lezilwane. Ngabe bangane siyakhumbula yini ukuthi zonke lezi ezinye izilwane bezihlangana negundane zihlala kuphi? Ake sibheke sibone. Umpungushe uhlalaphi? Yebo bangani bami, uhlala ngaphansi komhlaba. Nangiya simbone ibaleke eyongena endlini yakhe. Ngabe bangani ke uSikhova yena? Yebo, hlala phezulu esihlahleni. Nangiya indiza. Owokugcina ke uNyoka yena ngabe uhlala kuphi? Siyakhumbula? Yebo bangani, uhlala enqwabeni yezingodo. Okusho ukuthi nathi-ke bangani kumele siqaphele uma sihamba emahlathini noma eduze kwezingodo ngoba ngingaqhamuka bani? Unyoka. Ehena bangani, iphela kanjalo-ke indaba yethu. Kubalulekile ukuba sicabange, sihlakaniphe ukuze sihlale siphephile ngaso sonke isikhathi. Nisale kahle bangani. Siyabonga ukubukela. Ningakhohlwa ukubheka ama-workshops abazali okanye izinsiza kusebenza kunye nemisebenzi eningayenza nabantwana kuthanda.org.